awukho serious. Awukho serious inhlobo. Awukho serious. Lento ukuthi wena ungadlile, don't make it as an excuse. Don't make that as an excuse. Ungadli kwakho is not our fault. Ukuthi angizele ukuzodla emhlabeni, ngizele ukuzohustlisha. Le ukudla is just an option ekhona empilweni. Ubamba ibite uma ulayithile. Wena understand even amakhasi ama-orange uwabamba abe ulayini. Amakhasi ka-orange uwabamba abe ulayini ube green. Kushunqa emlomeni ukhohle la ukubamba lento kade uthi uyayibamba. Amakhasi e-orange uhamba nje ku-freeway uyathola la uyawathatha uma ngeqiniso. Uyacosha thatha uma ngeqiniso. Amakhasi e-orange. Manje yabona lento wena ufuna ukudala. Nginezinto mina kufuna ngikutshela zona ukuthi wena awukho serious. Abantu abaserious abezi lento abayenzayo. Ngikhuluma ngabantu mina abaserious abezi lento abayenzayo. Kodwa wena njalo ufuna ukuthi ube highly preference. Angisipani. Ngibuza njengoba ungasipani uma wakho kodwa usebenza uyicleaner. Uhola 3900 ngenyanga kodwa kukaze nilala ugesi ungekho endlini. I-braai pack ihlezi ikhona efrijini. Uma akho le mali uyithathapi. Uyithatha ku reverse lo angena ngawo. Umuntu oxhashazwa ushayisa u-reverse kuphela. Umkakho lala naye ngaphambili ngoba umthanda ufuna ulala umbhekile. Lo munye ipala umbhekisali langena ngo-reverse angena ngo-reverse. Shawu gedele. Hamba thatha into kade ithi ifuna ukujwayela kaverse. Athi wena ikhondomu ongayifexa ngijwayela kabi ikhondomu indoda yakho lithe indoda yakho le. Ithatha noma lakho uhambe wena nathi mangibekile lapha. Tseka tha kodwa phela befuze ufake ikhondomu. Uphinde ungitshele lento mina. Phinde ungitshela into le. Na kusasa uma ufuna uzoshaya ipala udinga lokho ngitshela bekhondomu. Ipali leli phela kuyona intombi yami. Shaya ipali le. Uma wakho ke loyo ushaya amapali kodwa umdala. Awukho serious. Yazi out sister awukho serious. Even labantu labo bakhanda ngeqiniso umuntu ufuna iayini bese uyancika kodonga umuntu ayina enangazi noma ayina isidumbi lana njalo lo muntu ufuna ukumsebenza umjabulise akhuleke lo muntu umbone ephusha iwallet athi bheka lapho uthi imali oyidingayo uthi uthawe maka ube kanje uthatha 1000 athi uthathe imali uthathe 1000 hayi thatha lo 500 futhi ngaphezulu ujabula ukuthi uqithukile. Ujayisa ukuthi manje wena uyancikisela kodwa ke ayina wena kodwa lizosiza wena futhi. Right uyitheke nami kodwa manje musukuncikisela ngeayini. Iba kanje. Uzobona into zakho zoflower. Ngoba phela edladleni kuthenjwe wena. Edladleni sisere kuthenjwe wena. Umuntu esilisa unezibele. Unelesibele singaphe sokhiya. Ubosikhotha nje ubona umusu usithi kanje. Umusu ubamba kanje wena uthi lokukhipha imali uyibeka ngabo lokuthi ukunika yonke ukubona isilingi wohloko ibona yakheka kabusha ubona wonke amafilimu besilisa ungathi uplastic hamba ngeqiniso hamba umone ecule ekhuluma yedwa ifro yakhe ayiyenzi leyo nto amafro wanasikhatha saleyo nto wena mclean lo muntu mclean umqaqo umthungu ukuhlanise kahle abayabamba umthungu abahlaniphile phathe nje kahle umuntu ungalijahi ayini into ogcina kodwa ngiqala charismatic umnike into ayifunayo uzobona kuzonke uyiphusha kanje iwallet anti 500 uthi uthathe 500 goqo 700 aphinda kunike futhi aphinda umjabulisile uyintombi yakhe uyamjabulisa ngoba lento even ifro ayiyenzi yabo ngoba manje lento izoloneba nama excuses angaka lama excuses akuwona ozokhokhela ngawo ingane esikoleni akuwona ozokhokhela ngayo ingane kumalume yabo kunezinto ukuthi uma usumtholela umuntu okahle ima kanje umjabulisa. Njengoba nginika amantombazane ifihlo yomuntu wesilisa ikulezibele zakhe uma uphathe zona kahle okuye nokunye kuyimpesheni ngoba usuya retire kuloko into engifuna ukuthi asike senze nje